Sanibonani. Sanibonani emuva. Sanibonani emuva. Ongaphandle, ongaphandle, ongaphakathi, ongaphakathi. Ngasho last week. Mawungaphandle, ungaphandle, mawungaphakathi, ungaphakathi. Akuthathe-ke bapha bami la. Akuthathe bapha bami. Osuthi labo bangaphandle angibazi. Ngibazi labo bangaphandle, ngazi labo abaphakathi. Sanibonani ehlabathini. Sanibonani kufaya. Sanibonani kufaya. Sanibonani online. Sanibonani ku-live. Ayasibuka njengamanje bathi dumadumani yadumezizwe kwisandla somdebula thina. Betha mazana fana kizwe zamoda takoku. Inabazeta thina basifana kodwa kazi. Ngabe yona manzi dictionary ngabe thinta ini. Sithinta ini. Asisho sonke sithinta ini. Ayibashuba manje. Soshuba namhlanje njengoba ngathembisa ukuthi impela kuzoshuba namhlanje. Unfortunately nje mangihamba endlini ugesi bengekho, amanzi bebengekho, angigezanga. Ukhona ngifana nabo abanye bavele bagqoka kodwa bagezanga. Siyafana abanye. Hawu bagezi Melus. Hayi angaqinisa nawe futhi because ngine reason. Nginibonele ekuseni ngo7 madoda esontweni. Wathi wena bengisandele. Kodwa ngeza. Hawu 7:30 bese la. Ugezeni nokuthi loyo. Ake sithi ugezo magic oil. Ugeze yini? Magic oil uthema ithinta izinto ayithinta zathinteka. Abesilisa ngizocela bakhumulike okwekhanda ukuze sibabone kahle, sihloniphe nendlu kaNkulunkulu. Ngicela namhlanje sivule ngomthandazo. Umthandazo wethu omkhulu ngizocela ubaba uPastor KK asivulele ngomthandazo. Usise Ndumisweni lokunjani before athandaze icebo lakhe lingevinjwe umuntu. Mnike imic phela. Uphimba kamnandi lo muntu anikaze limuzwe. Uphimba kamnandi lo muntu. Uyishintshe nje size sibentathu. Uyishintshe nje size sibentathu nje usho nje woshi. Hosanna to the highest. Hosanna to singing
Akakufana nawe. Wena wephethe amandla njengengubo. Baba wethu namandla onke. Sithi bayatha. Wena ophilayo. Siyabonga baba wethu namandla. Sibonga ukuvuka. Sibonga ukuphila. Sibonga ukuvikelwa. Ngegama likaJesu. Jesus. Siphakathi kwale ndawo sithe wathalala sizolala la wena sithi bayathe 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 Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Ngiyanibingelela futhi egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela abaqalayo ukufika basuke eGoli, abasuke eEastern Cape, abasuke eMpumalanga kanye nabasuke endaweni yala eMahlabathini abasuka la eDurban. Siyababingelela sithi welcome home. Indawo yokuphila, akekho umuntu oyisivakashi ubaba uNkulunkulu. Uma usufikile nenhlanhla uNkulunkulu uthema iplana, waplana negama lakho alifaka ukuthi namhlanje uba khona. Nonke nifikelana senibusisiwe isibusiso ngiyasidedela ngisinika nina. Thule bandeni bazalwane. Namhlanje ningababusisiwe wena nomndeni wakho nibusisiwe. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli okholwa kimi. Amen bazalwane yokusinda. Amen bazalwane. Bengifuna ningabisabheka mina ngoba uzongibheka mina ubona izinto zami zokungcola zasemhlabeni bese uyawa. Amen bazalwane. Kodwa thatha nje mina njengomuntu odlulisa imessage. Mina uNkulunkulu uyangithuma ukuthi tshela labantu ukuthi benze 1 no 2. Amen bazalwane. Ukhona umuntu ophiwe elizomthatha njengesidakwa. Ukhona umuntu ophiwe omthola ukuthi uyaphuza utshwala kodwa ukhuluma into with a message. Ungayizwa into ayikhulumayo ngoba usuke wabheka ukuthi uyaphuza. Ungabheki ungamehluleli umuntu ngoba umehluleli wakhe munye usezulwini. Amen bazalwane. Ziningi izinto esidlula kuzona. Sidlule ezintweni ezinzima njalo siyabonga. Sidlule ezintweni ezinzima Izaqala wawukhona eMaritzburg. Ngikufanele sengibona ngibuka. Wawukhona eMaritzburg. Ba. Uthe ngiyamlandela lo muntu ngiyoze ngiyomthola la hlala khona. Hayi phela hayi. Awukholwanga ngingakutshela khona eMaritzburg. Ngiqhubeke la engagcina khona. Hayi ngakholwa phela. Hayi. Ngiqhubeke noma ngingaqhubeki. Hayi. Ngaqhubeka. Yamzuthini uthi mhlawumbe. Amtshela ungakholwa asilomuntu ngiyamlandela. Lalela. Into mayazi. Lalela kahle baba ngoba ngizodlula ngishesha ngoba ngiphuthuma abanye abantu futhi abangakholwa. Wena baba uma silokwe simile sithandaza nami ngisaphimba ngithi sidlule intweni. Lithi izwi lezulu uma ngiqeda ukuthandazela ezweni laseMaritzburg. Kunabantu abanyakazela izinhliziyo abathinteke empilweni yakho. Abaye bakubambela meeting. Kune phone call okwakufanele uyithole 079. Ebese ngathi uyabizwa uhlaliswa phansi. Madoda ngazi noma ayo8 noma ayo6 uyangizwa uthi thini? I'm talking about the meeting. Befundisa citizen. Bathi usuhambe wazofika kumuntu othangathayo. Jesus my Lord.
mina kodwa ngizwa phone call ingena kuthiwa, can we see you tomorrow? There is something that you need to discuss regarding indlela kade uyithathile. Angazi, but they are not family members, but abantu engithi ngireporta kubo noma ngisubmita kubo. Awukhulume nami ngizoqala. Kuyiqiniso impela dokotela, ngiyakhumbula ukuthi ngaze ngafonela umpostoli uShozi ngamxoxela ukuthi hey sengithe uma ngibuya I received the call. Nanso hey madoda. Bengizosho amagama amathathu noma bengizosho amagama amabili kodwa ngeke ngisho. Kunabantu abathinteka empilweni yakho. You've been struggling for so long. And you've been trying to open a business and trying to open a construction business, but it's not working. Kunabantu abathintekayo empilweni yakho. Ngithe kuwena asihambe size siyofika endaweni abathi Lembeni district eLembeni. Uma sifika khona, ask for a tender document. Uyangizwa ngithini? There is a job okwakufanele u-awardwe yona. Kwanomuntu oyimenemene. Hey ngoba abafundisi sizoshiswa, including myself, ngizoshiswa nami. But mina mangishoza ngizokhala ngithi ima uNkulunkulu ake ngibuze kuyiwani. Abekho engibasizile emhlabeni. Ngiyakuzwa nginezono kodwa abekho yini engibasizile. Hey njengo Hezekiya. Ubani uNokwanda Mkhize? Nokwanda Mkhize wazalana. Noma ungacasha ngizokuvundla. Awukhulumi kabi manje. Awukhulumi kabi. Wazalana. Kuthaka ngikhulumi kabi. Nokwanda Mkhize. Ubani ekhaya kini ozalwe ngo-1974? Angizwa? When? Do you believe in me? Uyakholelwa kimi? Angizwa? Yebo baba. Uyakholelwa? Uqala ungazi nini? Uzwe kuphi ngokhethelezi? Waqala ukumazi nini ukhethelezi? Beke ngizwe nje ngaye. Or uqala ukumbona ngoba sekuthiwa namhlanje. Ngoba sekuzwa sekuthiwa kuwina imoto. Now wathi ngizo-SMS angiyiwinele. Kunabantu abangakholelwa ukuthi le moto ngempela ikhona. Ngizwe ama-video etrend kuthiwa ayikho-ke lento kade sasidala amankampani enkulu. Mina ngiyona inkampani enkulu, ngiyi-independent ngiyedwa, nginamngani. One man. Izinto ngizenza ngedwa. Angihambi nomunye, ngihamba ngedwa. Imoto ungezwa ngabantu besho. Imoto ikhona isithengiwe. 1.1 million ngiyithenge imoto. Ngithengile RS3 2021 model. Imoto ikhona. Confirmed. Imoto ikhona ipakile manje. U-MTN angeke azayithatha i-competition eyenze without i-proof. Bafuna uyibona kuqala imoto. Imoto ithengiwe ayikweleti cha. Lalela mawuhlakaniphile if you are business minded. You win a car, thatha le moto uyayidayisa utshela ukhetheleza ngiyifuna imoto nginika imali transfer the same time mali. Uqala business. Sekunika ama-ideas manje. Cabanga let's say uvoteka u-5,000. Ngo-5,000 nje waqala business. Eliwetha 1 million i-business. Uzolikhomba lelo business uthi ikhetheleza business. Angithi bese kuthiwa inyanga wo noma ngiyinyanga kodwa ngiyamdlula umuntu wakho lapho yeah obatshela phela ukuthi sukuma umuntu wami bakubone noma akalilithi ukuthi sukuma umuntu wami bakubone akanamahloni angithi lalela ubani Ziyanda kunomuntu ofanele ngimfuni abathi uZiyanda uyangizwa ngithini Yebo baba. uma ngifuna uZiyanda wena izolo uke wavakasha kwenye indawo noma you visited a friend Yebo. ngoba vele ubukulangazelela ukuza la esontweni imali yokugibela ubunganayo Amen. uyangizwa ngithini Yebo baba. umngani wakho kuringa ifoni maye ringa ifoni uyaphuma uthatha ifoni uya-answer phansi Yebo. wafika usathane kuwe wathatha u-20 rand wakho iyangidina
talente ngoba akatshontshelini. Imali yakhe ibisishoda ngo-20 kodwa lalela funny thing uzubona ukuthi uNkulunkulu uyasebenza. Sisithema ufike endlini kunemali eyakulahlekela last week ngo-Tuesday eyi-300 wayithola imali yakho yiyo leyo ugcina ugibela ngayo. Le mali oyintshontshile ukayisebenzisi. MB 254 20 leyo inamba zemali angithi MB 254 iwu-20 le mali. Yazi le mali ngiyayizwa iwu-20. Uyangizwa ngithini? Ngagcina kudala Nkosi yami ukuthi ngitesele le mali iwu-20 ekhoneni. Lalela ngicela ukukudirect ukuze maziningi le mali entshontshiwe. Ngikhuluma ngemali entshontshiwe izolo. Uyangizwa ngithini? M for Mike, B for Bravo, 2 Injani? 5 Injani? 4 Injani? Iqhubeke. Akakayisebenzisi le mali. Lalela uyisela imali yabantu. Idlozi lakhe likunikile imali yokuthi uze esontweni le ungayisebenzisi le. Ngiyacela uyibuyisele. That is why namanje ingakasebenzi ngoba kunento lokuyiphephisa. Niyabangani okwangempela but wena lento usuyenza ufuna ukuphula i-relationship. Uyezwa? Yebo, uyaqhubeka. Uyibuyisele sisi uyezwa? Uyibuyisele. Ungakhali, ungabisakhali. Kodwa hamba ubuyisele ini? Imali kamngani wakho. Umngani wakho yazi ngabe ucele kahle bezokunika u-100 vele bese planini yokukunika. Kodwa ngenxa yokuthi wena uvumela uSathane ungayivumi leyo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Lalela. Uthi maya ingcwele kimi angikuthandazele. Vele there is a serious problem onayo wena. 1997 ngomhla ka-23 August kwakuyinyanga yami yokuzalwa. 1997 August 23 kune-abortion owayenza. Wakhuleliswa umuntu ongamfuni. Kwakuyi-one night stand. One night stand. Wadiscover 4 weeks later ukuthi angathi kunento engikhona. Kunentombazana abathi ubongiwe eyiyona yakhombisa la okufanele uye kugogo wakunika umuthi wokuthi usikhiphe lesisu. Kunjalo. Bongiwe. Hey, ukhona madoda Jesus. Bongiwe. That was your friend wayithanda inyanga futhi wayizazi wangathi une database yazo. Wayizazi zonke lezi nyanga. Niyangizwa bazalwane? Nikhona endlini. Niyafuna ngimsize lo sisi. Ngimsize. Lalela sisi wami ukuze ngikusize. Kuzoyenzakalani? Uma ngizokusiza ngizofuna ungitholele ipuni mebezi u2. Uyangizwa ngithini? Lo libisi yalazi ibisi okuthiwa inene. Yebo. Ibisi lengane. Yebo. Ipuni ezi2. Bring them here. There is something ozoyithola kunomuntu ozofika azokufanda. Wena kade wawufuna ukuvula ikhishi lokudayisa ukudla futhi elikhulu. Kodwa kade waqala yazi ngibona uqala ngathi ufuna ukudayisa etafuleni. Uyangizwa ukuthi ngithini etafuleni lokho wasemgaqweni uhluleka. Wafika futhi kwanomuntu okunwisela indawo wathi suka la wasuka njengamanje ugive uphile ngempilo. Hayi ukuthini yile siso wasikhipha 1997 23 August. That abortion lomntwana uyakhala uyakulandela. Uzwile ukuthi ngitheni? Yes. Uya nezipune ezo2 zebisi lo kuthiwa inene ubuye kimi ngizokusiza. Yabona. Nikhona. Ukhona ufuna ukusiza ukhethe lezi namhlanje. Wathi kade ngamfuna lo muntu. Namhlanje makahlale kimi. Ukhona ofunayo. Sala
Ubuthanda sisinga ikuthandazele ukuthanda ngikusize. Yebo baba. Suka kuphi? Ekhona. Johannesburg. Shayeleni izandla usuke eGoli. Ngifuna ukuzwa ukuthi ungibone kuqala. Ungibone kwaze kanjani ngale ndoda eyimi. Ngangivula uYouTube nje ngabona ukuba Lalela. Ukuze usizakale namhlanje. Liphi ibhayi lakho lezangoma oliphathayo? ngilishiyile la ngifikela khona belimanzi manje ngalishiya. Ehotel. Yebo. Kuyofanele ukuthi ngelilanga uze on a Sunday. Yebo. Mawuzofika la Yebo. uze nomkhwenyana wakho noma boyfriend omkhwenyana. Don't know what to say. Nomuntu ohlalisana naye. Yebo. Uyahlalisana? Yebo. Yeah. Uze naye la. Uma ufika kuyo umbuze, uthi ukhethe lezi uthenga ubuze ukuthi ubani umuntu abathi uEmmanuel. Uyangizwa ngithini? Yebo. Emmanuel Yebo. from Ghana. Yebo. There is a friend about Emmanuel. Yena is coming from Nigeria or is coming from where? Nigeria. And so. Lale. Umbuze. Ngifuna umuntu abathi uEmmanuel. There is a friend about Emmanuel and there is a friend about Opa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Lamagama u2 Emmanuel and Opa. Uma ngibuza umkhonyana wakho uzoboshela ifraud. Yebo. Uyangizwa ngithini? Yebo. Kunabantu abamakheli setup. Uma boshwa uyoboshelwa emnyango wase Home Affairs just by the entrance and there. Kube angathi seplantwe ama-hawks. Angazi noma usebenza ema-office uyaciphisa usebenza ngama-passport noma usebenza ngani. Usebenza ngawo ama-passport. Lalela. Jesus. Lalela. I need to see him. I need to see him before azofika. I need him to see this video. And let me explain it. Because 50% he believes in me. 50% he doesn't believe in me. Uyangizwa ngithini? Njalo. Uthi yena mayixoxa nami endlini ngihleba. Lalela ngitshela. Manje ngihleba endlini. If I go to this guy, I just want him to pray for me. I don't need anything multi-traditional herbs. I need him to pray for me. And I need him to come here. Yebo. Ngizomtshela ezinye izinto. Aseke azisho ngami. If I talk about his family, there is a bad history ngaye. Yebo. Umezaleka. Ubaba wakhe waganga endlini yaka-auntie. Jesus. I need him here. Ninengane ezingaki? Azothu. Yebo. Siswami, I see into eyinyoka esiswini sakho. Uke wathandana nomuntu okwahamba ohlala eEast London noma wahlala eEastern Cape. Lo muntu ebengathi uyarelocate afika ahlale la asiza abantu asuke futhi ahlale la ayosiza abantu aphinde ahlale la phecelezi lo muntu ebengathi uyinyanga but umuntu wangaphandle futhi previously. Yebo. Uphi manje? Akhona around. Asivele siye eMlazi. Sifike eMlazi senza. Angifuni ukuphithele manje ungayilena le. Sihlala pha. Emlazi. Hey. Emlazi. When was the last time you received a call from him? This year, couple 2 months back. 2 months back or 3 months back. Siswami, lo muntu ukusebenzela umuthi futhi ukudlisile ngephupho. Before umphuphe bekufanele uthole ibhazi ngeprivate number. Ukuzama ngomuthi wasefonini. Unebhadi lokuthandwa zinyanga noma unebhadi lokuthi njalo uma uyofuna usizo bafike bakufuna. Kunjalo baba. Uyangizwa ngithini? Yazi njengamanje ngibona umuntu emsamo onenyoka. I'm scared. Yasaba. Ngibona inyoka.
Mangibona le nyoka ngibona igama lakho nesithombe sakho. Uma ngibona igama lakho nesithombe sakho, but this guy uyayishisa lento akhulume into angathi is Nigeria. I'm not talking about this one othandana namanje. About someone else previously. Ex. Ibi pata amakhatakata naye. Lalela, lo muntu ebesebenzisa isethwalo because he was loaded ebenemali. Uyangizwa ngithini? Ene lento ibigida. Ngibona ngelinye ilanga lalela lawo ofiwa gangelwa khona. Ngibona ngigibela ibhanoyi nihamba. Kuthiwa you see now when we are here, that is Lagos. Bakhombisa wena. That is Lagos. And now we are going to the village to see my grandfather. Ilanguage yayikhulunywa leyo. Ngangekho. Nanikhuluma e-airport, you will see Lagos. Then we are going to my grandfather's village. Lalela manifika lapho nenzani. I wasn't there. Manifika grandfather's village, there is something angazi noma isinto sakhona esenziwayo. Yakugida na ukuthi kanti manje sekwenziwani manje makwenziwa la. Kanti wawusuphanjaniselwa ngalesikhathi. Usetshenzwe. Uyangizwa ngithini? Usazothi wena ngelinye ilanga mawukhona usindwe amahlombe wakho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angazi lo muntu ovelayo kimi wakazwane ukuphi lapho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kodwa ngibona umuntu ovelayo wakazwane ogogo obuya bese ngathi yakwembatha. Siswami, you will end up uhleli ku wheelchair because umuzi wakini uphelile muva. Umuntu ongathi awusenayo indawo yokuhlala. Yazi ngelinye ilanga uzothi mawuya kudokotela afika kubamba ama kidney failure. Kuthe igazi emzimbeni liyakuphelela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngoba kunenyoka eyafakwa kuwe. Yaphesheya le ihleli nawe ihamba la esiswini sakho. Njengomuntu angathi kunento kade ifanele ikumile esithweni sakho sangasese. Ugcina udideka nawe kanti kwenzakalani? Kanti vele into eyenziwa ngamasibona. Unjalo khona isithweni sangasese. And then lala ngoDisemba bengasakwazi ukuhamba kahle mangisukuma namanje kodwa kusakhona mangisukuma ngiyakwazi kahle. Ngiyengakwazi ukuhamba kahle ngayadokotela mayadokotela usidokotela ithyroid. Kanti bengasasukuma kahle ingishayela ngemuva ku-spinal cord bengabele. Ngicela ukuthi uze no boy. Yini igama la your husband. Uze naye la. Angazi ukuthi nizoza nini. But please, nize la. It's either niza la noma nizongibona Soweto. Ngizobona ngani sisami. Then lapho ke ngizobe sengitshela ukuthi yini ofanele niyenze. Uke wamtshela iqiniso ngempilo yakho ukuthi wena uke wadlula lana la. Ngamtshela kodwa wamtshela wamfihlela ku. Oh, osamanje inkinga zovele ngibe ibhada. Ngitshele fanele mawuphuma lana ungilinde uthi mkhulu ngicela umtshele lokho ungamtsheli kodwa nginenkinga ke mina mase ngiphethe imic bhadla ukuze usinde uyamthanda manje uzoyenza ukuthi la madoda lawa akubhekile azobe sebuya kuwe yabona uqumbu na Kumbu uyamvutheni uthini? Okay, sisam uzophuma ungilinde. Ngizokubona ngiyabonga. Shaya Jesus andla. Ake shaya izandla kakhulu. Lapho khona. Nise right enkonzweni. Nise right enkonzweni. Usekhona usafuna ukusizakala. Hawu Nkosiyambaze bayiphakamisa izandla. Yazi ngendlela engiphakamisa ngayo izandla ngathi omuthi ayisengigive up. Sengamane kwenzeke noma yini. Yazi ngifuna ukuthi manje ngichoose umuntu oyi-1 ozochoose ukuthi uyena ozochoose ukuthi nangu lo namawele mina. Point abantu ngokho impathe zingafani kodwa ngiyafana. Ngiyafana. Lehlala ku. Bantwana bakho baba. Umakoti bakho. Oh, Bumbu. Abantwana bakho. Abantwana bamama. Izapha. Abantwana bamama kaQumbu.
Sibasiza abantwana bakunoqombo. Manda phana. Umbo. Abantwana bakamama. Yebo mkhulu. Abantwana bakamama mkhulu. Asivele senze kanje. Ibuhlungu into engizoyisho Qumbu kodwa kufanele uyibukele. Yebo mkhulu ngiyamkela. Qumbu uzogwazwa. Mina mkhulu. Wena. Nalo uzogwazwa umuntu wesilisa. Kunento kade planiwe ngawe on Wednesday obekufanele yenzeke. Uyangizwa ngithini? Mamela mkhulu. Uma uthi wena uthola umsebenzi kunento eyenziwe ekhaya kini emva. Kunomuntu elithi manje imbize ekhaya lithi uOmpi. Ompi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angazi ukuthi ubani loyo aunt. Njengamanje mawuthi labantwana basekhaya kini. Labantwana they are talented but italent labo livaliwe. Uyangizwa ngithini? Yebo mkhulu. Yazi bekufanele abantwana badume noma babe ama celebrity kube nento abangathi baphakama ngayo umculo. Yebo mkhulu njalo. Uyangizwa ukuthi Njalo mkhulu. but I see a project. Kukhona umuntu ade kufanele abathathe noma inkampani ade kufanele babize eGoli. Uma kufanele bathole response eGoli kuthiwa wozani. Kunento evale izinto zabo. Kune-email obekufanele kube sengathi kuye eGoli. Niyangizwa ngithini? Mkhulu. Big Zulu, Big Zulu. Lalela. Nina kune talent elihle. Akudingeki kuyini. Kuzofuna ngithola umhlabathi wasekhaya ibuya khona ngoba kunomsindo vele ekhaya. Nafungelwa ukuthi ngeke lize nilungele ilutho. Uphu baba wenu. Lalela. Kumbuke nitshela iqiniso. Uthi abantwana bakabani? Bakama wami. Uma wathi akasekho wasolela. Lalela. Yebo mkhulu. Uma wenu mina no2 walala nomuntu obhuti wakhe. Niyangizwa ngithini? Inkinga nafihle iqiniso nina. Umama mayizodlula emhlabeni udlula iqiniso engalikhulumanga. Kunomuntu straight ogazi wakhe owamithisa umama wenu. Mayimithisa wahlulwa kuyisho lento ekhaya. Bafihlela iqiniso nani nafihlela iqiniso namanje lento inyathelo ngezinyawo ukuthi ningatshelwa ukuthi ubaba wenu ubani. Bekumele nikhule nazo omunye umuntu kanti iqiniso lithi ubaba usefamily. Niyangizwa kahle kodwa ngeke kumbonize nilungele lutho ngibona isikhali. Ukhona umuntu wadlula emhlabeni wadlula kabuhlungu ngengozi kini. Niyangizwa ngithini? Yebo mkhulu. And nawe vele usazohlaselwa abantu wena. Bekubulalela into engekho ngikubona ulele emgwaqweni uphelelwa amandla. Kuthiwa usegwaziwe. Kunentombazana kade kufanele ikwakhela inkulumo ithi uyirapile. Ngisho nasemakhaya. Le ndaba isakulandela wena. Uyangizwa ngithini? Uthi umoya ongcwele ngihlukanise notshwala. Ike ngathi mangizoyiqala lento ngathi izoba buhlungu. Kodwa kuzofanele ukuthi ngiyisho. Ngithe mina izoba buhlungu. Kodwa kuzofanele ukuthi ngiyisho. Ngoba njengamanje
Poison back. Love. I say happy. Shy stress. Umangesuka. Babu yafuna ukusizakala. Ngiyafuna. Umxhosa. Ongumkhaya. Ngwaphi? Simonde. Monde umkhaya wami lona. Umkhaya wami impela. Wazi Monde live? Yebo baba. Uyawazi Rhode? Ngiyawazi. Ekufishane. Uyawazi Mzinto? Ngiyawazi. Ekufishane. Umkhaya wami. Hayi mawumkhaya wami angiyeke. Angifuna ukubasiza abakhaya bami. Bayadelela abantu bangasekhaya.
Yabona idlavini yabona ibuka kanjani yazi bathe mina abantu abaningi lapha izulu bayalazi manje ukulayita ngebulu ngezulu angithi KZN nidla ngokuthi niyadubula bona ke izulu uyakwazi ukulihlanganisa izulu hayi ndanda babona bahlala yezwa ke abafuna ukukhuluma iqiniso nje ibe bengaze bezothi cha angilazi yakuzothi hayi ngabona so ikwaye wabona ukuthi nawe uyalazi ingadlaleli danger khafari ingozi mkhaya ngizokusiza kodwa not namhlanje indaba yakho usazothatha ixesha elide uke wazama ukulobola noma uke wafuna ukulobola umfazi ufuna ngesikhosa sithi uke wafuna ukuzeka ukhona umzekile uphi usekhaya uzawahamba uyandimba nje uzawahamba umfazi kunomuntu othunywayo ekhaya ngibona izindlu izobona le ndlu enithi uronti iyo le ndlu ikhona uronti bona le ndlu le bese uma ngiphuma ekhaya take my left nyuke kancane kunomntwana noma usisi okufanele ngimfune abathi uanele uyangizwa ngithini oseduze fishane xa ngifuna lo muntu kunento eyenziwa kumfazi wakho uyaniva nje abazikhuluma indaba abazithethayo kuyo yazi wena ungathi mawukhuluma naye efonini these days ningaqedi ngisho iminute likabani uyangiva nje ugcine ungafuni ukumfonela ngoba kunezinto azizwa ngabanye abantu kodwa kunomuntu ofuna ukuchitha umzi wakho wathi umoya engcwele ngibona kusuka abanye abantu kwenye indawo befuna ukuzobetha umthetho noma bezoshaya umthetho ekhaya kwakho uthi umoya engcwele kimi kunomsebenzi obefanele ufumane lo msebenzi akade kufanele ukunika imali ngempela wathi umoya engcwele njengamanje ngibona ugula usazogula uyolala esibhedlela uma ngikuthatha lapha ngikubambe esiswini kanje ngizwa something eyiviso odliswe ebusuku lele uyangizwa ukuthi ngithini sizo sakho sazoshintsha mashintsha kube ngathi ungabuyisa wathi umoya oyingcwele vele usudliswe iyeza wena njengomuntu angathi bafuna udlule emhlabeni yazi ngizwa mina uzohamba uhambe uzinikele otshwaleni noma uphuze non-stop angathi kodwa lento nawe usazenzi wathi umoya oyingcwele wena umuntu ozobuyela ekhaya usulele phansi ugula ngoba bebengafuni ukuthi ube nomuzi ngoba kunendlu esetshenziwe uma siye ekhaya siyofika kule ndlu abathi uronti unginike into yokumba phansi kunento engihamba phansi ngiphume nayo kodwa isigaqa enkulu ngathi yafakwa ubani wathi umoya engcwele kunomuntu omakhulu from eside ndakulomama owayithakatha owadlula emhlabeni esenqede nonke njengomuntu angathi insila zenu zithathiwe manje thatha lezi insila befuna ukuthi nina ningaphumeleli ngoba kwayimanje imali idlula iphambana nawe kanje awusayifumani kakuhle uyaniba ntintana unjalo nisakhona endini ngimsiza umkhaya wami ngithe inkinga ukuthi abakhaya bami enkani bathemba izulu ngeke lisebenze emkhaya sizobethana nabo ngifuma ngithuma injalo nje ayijiki emkhaya yenza kanjena emkhaya wami yasazi spirit angiyasazi ngiphathele spirit next week uniphathele nevinika omnyama yazi ivinika lemnyama uphathe nemali eyi-30 rand ama 1 rand uze nawo la next week okay. 5 to 11 isikhathi sami sesangiyokuyophelela impela sengingayidede indawo noma ngenze njani ngidede hawu nisafuna ngiqhubeke ngifuna ukubona umuntu ogulayo ngifuna ukubona umuntu ogulayo nangu omunye acela ngapha nangu uSikweli acela uSikweli uzotrenda hayi
uzotrend abanandaba nalaba abaprofetha mangathi wangiqonda kuko impela uzohlala ku TikTok sekuno TikTok manje uma ngisuka kuona kanti yini le ngayithola
Uhamba nobani usisi? Akakhethile umuntu ohamba naye. Uhamba nobani? Wathi angiculi ingoma sezayoni. Je, sunobubele nami. Oh, naye ngumXhosa. Kanti namhlanje ngisebenza iSenteng. Okay. Wena sibuya khona eSenteng. Ngibuye iSenteng. Ngubani wakho lo? Stepdaughter. Dithetha. Ithetha yonke into. Xa ndithetha unganisoli. Ngoba ngithemba ngimela angikwazi ukufihla ke mina. Iqiniso ngiyalikhuluma angikwazi secret anginayo. Ilalela ngithemba ngimela ngabuka lapha ngathi ubani ofuna ngimsize. Labana abalaba ngathi ukhona ogula engamsiza bonke labantu bathi. Bakhomba lapha bakhomba. Bengingaqondile kuya kuye. Yibo labana bonke labantu balapha. Yibona abakhombile bathi na. Angithi wena. Ubani wafaka lo sisi this? Ubani wafaka le? Le tata uyifaka kwawakho le mama wakhe. Ngoba mina ngihlala nomama wakhe naye. Then ke athi ngoba lento yokugula kwakhe kudala uqale last year ngoNovember. Uphi mama wakhe? Nakho la indema. Iza mama. Oh, Thixo bawo. Ngingumntwana wakho. Lalela ke mama. Lento wayifakela ukuthi kube njani? Bayisiphasise emntwini athi umuntu funeka ukwenzela intambo yasekhaya ngoba akaziwe ekhaya ubukhona. Lalela. Wayenzelwa ba ngiyaphinda. Yinile ningisukelile angithi. Ningangisukeli ngoba ngizosho. Yinile ningisukelile angithi. Akumina manje ngisenkantolo ngizoyiwina ngoba yinile nisukele mina nathi phethele izicelo ihlale phezulu kodaba. Ngizohlala kulona udaba bengabi mnandi. One more last question. Ubani owenza exactly lento wafaka lo mntwana lento? Uba ndangingekho mina wathi aso njengomuntu ojijekayo athi dlala. Ma. Ngixelele ba yintoni ingxaki ngizakuxelela siyeza apha. Wagoduka ekhaya. Mazi ukuthi wafaka ngubani because ifaka umamkhulu kodwa ngathi wayengeke umama. Lalela. Ngifuna ukuya lapha. Kahle that is why ngikubuza le question. Uthi lento mayenziwa one, you need to be there. Fanele ube khona. Ngiyomxhosa. Ngomzozo uqhili intolo. Yawazi amasiko wonke. Ufanele ube khona as umzali. Umomkhulu wakhe uyokufanele ayifake. And kufanele yenziwe ngomama lento. Ifa ngoba umntwana oyintombazana. Lento le. Yabo from here up to la. Lento yabuya kugqirha. Inyanga sangoma. Wafaka. Lento yashintsha ebusuku beyinyonga.
Uyangizwa ngithini? Iyashintsha lento ibe inyoka uma emile laphayana iya-communicate naye. Ithi njengamanje kuye sukuma uhambe. Sukuma uhambe. Uyangizwa ngithini? Uma bemletha lana ngizuvalo, mangithi ngiyabuka ngibona kuphenduka inyoka ima ifuna ukudla abantu abaseduze kwakhe. Ngayibuza ngathi kanjani? Unomntwana omncane kunalo. Uphi? Lo mntwana just me angazi mshoti uzodlula emhlabeni. Ngeke afike kwi-age ka7 years. Lento le izomdla ubuchopho, izomkhipha. Lo mntwana lento iyagoqana iyamgoqa, izomgoqa nala esinyeni sakhe. Vele lento mayenziwa wena mawukhulele at 4 months khulele lo mntwana. Kwakufanele lo mntwana achitheke. Kukhona into ayikuganga eyenziwa kuwe. Uyangizwa ngithini? Ubaba wakhe uphi? Khona. Lalela ugangwe kakhulu kwaze kwawuganga ngisho na kwi-side father side. Uyangizwa ngisini? Bafuna ukuthi bakwethesa icala bathi netyala ubulala umntwana. Wathi uma ingcele kunobugebengu obenzakele makufakwa lento. Lento kuthiwa mina ngiyikhiphe. I can't do it. Ngoba izosala la. Yazi singenza enye into sithandaze manje lento ishintshe ibe inyoka sikhiphe la. Igijime. Ngoba mangikhuluma enye into abantu abakholwa. Singathandaza manje lento ikhombise iphume igijimize la. Lento iyaphila mangiyibuka ngeso lamoya iyaphila. Straight eniyagoloza. Mama lo mntwana ugaqa inyoka. Ugaqa inyoka lo mntwana iyamuva iyanyakaza. Right now iyanyakaza as we are communicating. Iyanyakaza la kuye. Iyanyakaza siyayitosha. Iyanyakaza siyayitosha sulethuze kwa. Iyanyakaza siyayitosha. Iyanyakaza. Lo mntwana nihamba naye unenyoka, inyoka le. La diskero sikhiphe lento. La diskero noma something sinqamle lento. Iyanyakaza lo mntwana uzophela kulile esandleni. Uzophela. Uzophela. Uyezwa angeke senze ngamuthi. Iyanyakaza lento inyoka le. Lento izothi mayiphuma kunomuntu ezomshaya. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Bengifisa noma ikhishwa ingakhishela la ngoba izoshaya umuntu. Uyangizwa ngithini? Lo mntwana unesifo sokukhuzula manje. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyakhuzula. Angathi uyadlula emhlabeni. Lento iyambamba manje mthi. Iyamtwista. Ezisikhuluma iyamtwista. Lethani into ngincomile lento. Amazi ubani wayifaka lento lo mntwana. Lento iyamdla lo mntwana. Iyambopha kanje.
umkhawula lo mntwana. Lo mntwana bekufanele abe umnikelo. Uyangizwa ngithini? Wena into ethi mshado bekungafanele ibe khona. I see a lot of fight between the two of you. I see a lot of arguments. Uyangizwa ngithini? Ngibona nilwa ngalendlela eabnormal. Uyangizwa ukuthi ngithini? Lo mntwana there is a time okwakufanele asuke ayohlala nezihlobo asuke kuwe. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angazi noma uke wasuka ayohlala kwenye indawo. Uyangizwa ukuthi ngithini? But I see a friend. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uthi umoya ingcwele angifuni umuntu abathi uyoliswa. Angazi ukuthi ubani uyoliswa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kukhona umuntu owahamba wangathi kunento amnika yona lo mntwana engathi usweet. I see a lollipop, stick sweet. Uyangizwa ukuthi ngithini? Lento yangena kuye nge-stick sweet eyidla. Waba nebhadi uthe mayiye ekhaya kineyonzela lento kwangathi kunobuhlali noma lezi zinto ezingakhiwe kwangathi ezinye ziphuma enyokeni emlomeni wenyoka yabuya yahlala lo mntwana unezilwane ashadiswe nazo njengamanje manje izobuya nize la uthi umoya engcwele kimi hambani niyongiphathela into engathi iskate sakhe mayizoza la iskate afike wasikhumula washiya isona engisifunayo uyangizwa ukuthi ngithini siyothi masifika la sishise bese sithatha umlotha wakhona bese siwuhlanganisa nomuthi simchaze uyangizwa ukuthi ngithini simchaze all the way la ngoba manje isusiwe lento but isasele egazini lo mntwana usazovuka ahambe njengenyoka lento iyaphila kude ikhona usazovuka amandla afuna ukunibamba ngebhakela nonke nize nimbophe ngentambo ngifuna ningiphathele iskate sakhe sisishise sisihlanganise nomlotha bese siyamchaza kodwa njengamanje amanzi wakhe nizowa-eda agcwale la ningamenzi lutho ngomuthi ningamenzini nix ngalo uma lento ingathi yavuka nimncenge nimphuze amanzi kancane nizweli nizofike niwathathe niwa-ede no-20 litre nimncenge nimphuzise uzoqina ihambele kanti vele umhlophe uyangi-understand uma ngisho kanjani ubani ekhaya kuboya igqirha nanso-ke ikhona lento kuye sizofika sikhethe kahle sisuse le nyoka siyisuse unemoya yabantu abadala uzoba igqirha uzoba isangoma lo mntwana uzwini songasuma mntana sokuma mntana wethu Oh Baba next week is this week iprofessor ngithi sathi futhi na next week angithi na next week isiqhubeka la isigcine khona ziyakhala siyaphambili angithi ngiyaphinda futhi ngiyakugcizelela lokho ngiyafisa imoto iwina umuntu osonta la ekhaya athi mayize esontweni athi mina nginobufakazi ngomuntu engimlandelayo naye the competition it's not like a competition le kuthiwa i-scam it's not a scam umnikazi wayibhano yangithi animazi umnikazi walo wonke lamabhanoyi insani wajoyina animazi umnikazi but leli bhanoyi nangu imoto guarantee ikhona ngiyafisa iwine umuntu ola esontweni ozothi hayi naye ngihamba ngayo eyami ngayithola la ngayo le ndoda angithi ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ofuna ukunikela akeze phambili azothatha isibusiso sami othi mina ngino 100 rand wami ngizocela isibusiso khendelezi isuka kude nje bengizofuna lesi sibusiso thatha 100 rand wakho uzophosa enyaweni zami uze no 100 rand wakho uzophosa enyaweni zami ngizokunika isibusiso I am here to bless you.